Siphinde senibingelele babukele emakhaya izindaba zeNews 28 ezidlala 28 hours a day every day nizifundelwa yimina. Kanti esihamba phambili kuleli hora othile wasezweni elithile obenebhizinisi yokwenza izinwele ezweni elithile ubulale kwasani before aphume. Kusabalale umDVD okhombisa umnikazi wesaluni ethile ongowasezweni elithile ecekela phansi ibhizinisi lakhe elithile ngemva kokuthi kuthiwe makaphume endaweni ethile esezweni elithile ukuze kungene umnikazi omusha ongowakulelizwe ngokusemthethweni. Lesi sigameko sidale inkulumo mpikiswano ezinkundleni zokuxhumana abaningi bazwakalise imibono ehlukene ngendlela aphathe ngayo lesi simo. Usopolitiki othile naye ungenelele kulolu daba oluthile waveza umbono wakhe othile odale ukuphikisana phakathi kwabantu basezweni elithile. Abanye bathi lo mnikazi wesaluni ube nezizathu zokudumala njengoba ayelahlekelwe ibhizinisi lakhe, kanti abanye bathi ukucekela phansi impahla kuwumgqingqinqi nje bekungafanele kwenzeke noma ngabe ubecasuke kangakanani. Lolu daba liyaqhubeka nokushisa ezinkundleni zokuxhumana njengoba nje abantu beqhubeka ngokuphawula ngalo beluhlaziya. Mbukeli, ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba? Kanti sizibeka lapha ezaleli ihora siphinde futhi sihlangane uma kugamanxa ihora noma yiliphi. Lezi bekuyizindaba zeNews 28 ezidlala 28 hours a day every day kanti benizifundelwa yimina.